Can you please rate me out of 10? Awenza ama-interview. Awenza manje interview. Okay, ngicela ungitshela ukuthi mina out of 10 unganika ngaki? We out nje mfethu. Yeah, mara at least out of 10, any number will accept it. Hayi ngathi 9 out of 10. 9. So if bonengane yentombazana bongavuma ukuthi mina naye sithandane. Why? Angithi uthi unrate out of 9, unrate 9 out of 10. Yeah, mina ngirate 9 out of 10 as out. Yeah. Yeah, ngifuna ukwazi ukuthi ungavumela mina ngithandane nentombazana ingane yakho. Why? Phela lokho sekuhlukile lokho manje. Sekuhlukile. Mara musu mawunika 9 usho ukuthi ngimuhle. Hayi, nasikhuluma ngobuhle, nasikhuluma nje ngobujida ngobuhle ngithi. Oh, hayi ngiyabonga. Can you please shout out to my YouTube channel there? Mabonyoko. Mabonyoko. Yes. Hello, bafethu. Thank you for uzoyiposta ne.